Izinhlelo zokuphuculwa kokusebenza kweminyango kahulumeni kanye nomasipala zibekwe eqhulwini kulo hulumeni wehlandla lesikhombisa owakhiwe ngokubambisana kwamaqembu KwaZulu-Natal. Sifuna ukuthi noma yisiphi isakhamizi masifike emahhovisi kahulumeni sifike sithola ama-services angcono ahlukile, sithole ukuphatheka kahle. Yiloko esobe sikulandelela sigcizeleleke ukusebenza ngobuqotho wonke umuntu kusuka kuthina njengabaholi bakahulumeni kuye isebenzini kahulumeni ukuthi KwaZulu-Natal asiyukubekezela noma iziphi izenzo zenkohlakalo noma iziphi izenzo okungenzi kahle. Isifundazwe sibhekene nezigameko eziningi zokubulawa kwabantu kanye nodlame oluyamene nobulili. Isikhathaze sonke udaba lokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane nezingane oluqhubekayo olungapheli. Esina njengohulumeni sizozama ukuqinisa isandla ukugcizelela udaba lokulwisana nalesi sihlava lesi sizame ukuthi sisiqede. Uhulumeni wesifundazwe uphinde wazwelana nezisulu ezakhahlamezeka ngesikhathi kuhlasele izikhukhula ngo-2021 kanye-ke nemililo yakamuva esifundazweni. Eminye imindeni kuyimanje isakhalela ithambo labathandibeyo bayo abangatholakali. Namanje sisemanzini kanye nayo lemndeni ngenxa yalomuka. Ngiyakhalisana futhi nemndeni elahlekelwe abathandibeyo balo ngenxa yemililo yequbula kamuva. Kusenjalo undunankulu wase-Western Cape u-Alan Windi ethula inkulumo yakhe yesimo sesifundazwe unxusa umgcini mafa kazwelonke ukuba khuphule isabelo mali sesifundazwe. Speaker, the census shows that the Western Cape is the fastest growing province in South Africa. We now have the third most populous province in our country. But Speaker, we still get the fifth most money. And that is unacceptable. Uwindi uthi-ke isifundazwe Western Cape namanje sisakweletwa imali engu-1.3 billion amarandi ngenhlekelele yango-2023 eyadalwa izikhukhula.